Gogoza manje awuyakhulumisa usho into oyifunayo phela manje sile kufunakala abantu kufunakala lo igogoza isigubhu lesi bese ke manje uzofaka manje amafutha. Baba Sikhukhula. Baba. Siyakwamukela la kulohlelo lethu. Sihambe ama-hour safika impela la phakathi ejozini kwaMhlabi yalengane. Ngathi sizobona ubaba uThabethe. Impela sengibonile impela. Sizwile izinto azenzayo, sizwile ukuthi uyabasiza abantu, sibonile ishintsho impilo zabantu abancane nabadala. Nkosi yami. Siyazi ukuthola ke ila umuthi othola khona noma kanjani. Yebo. Mkhulu, asingene odabeni. Kodwa ngizothanda futhi uphinde uyisho inombolo yakho la utholakala khona. Utholakala kuphi mkhulu mangabe ngisifisa ukukufonela? Oh 079 bese 565 bese uthi 82 bese uthi 31. Yeah. So inombolo kamkhulu 0795658231. Yeah. Bakakufonela benza ama-appointment bazokhuluma nomkhulu bahlole athole inkinga yabo ukuthi yini bese ke qhubeka lapho ke. Okuyinkinga nje mhlawumbe ukukhulu nje angithi manje imfundo kayikho. Njengoba imfundo ingekho nje angikwazi WhatsApp labo ke. Angibazi ngiphela nje phone popo nje lena ngenzela ukuthi ifuna ngihlule. Ngiyawathenga mokho wanikeza bomama laba ngisebenzeleni encane ngoba mbothi yaya ngifuna imfundo ifone enkulu. Into nje serious into engiyenza ile. Hayi phela ke uNkulunkulu uyilisele inyanga lezi zasidala ngempela kuyafona ufike ekhaya kusetshenzwe indaba zo WhatsApp. Ngempela WhatsApp. Nokunye umuthi ukuphathisa umuthi. Yaba kunabo phepho la kuyaphathiswa. Kodwa ke manje mhlawumbe uye edrobheni futhi uphathisa amatekisini. Kodwa ngokomthetho umthini qala ufike wena kimi. Mawufika kimi sikhuluma khona ubhadala lo mali mhlawumbe short lo mali. Mashodile sengubike emajozini yami. Mase ubuyele emuva wena enye imali sewungayiposa. Nami futhi omunye umuntu sizakhuluma ngawo uthile sewuvela uli sengawuposa. Seliyakwazi lozela la ekhaya. Manje lo ukuthi singazazi ukukhuluma ucingweni ngiposa umuthi akwenziwa. So usho ukuthi mkhulu kubalekile lento yokuthi umuthi ukuze usebenze idlozi lakho nelidlozi lami alihlangane phela. Yho kubaleke kakhulu. Kubaleke kakhulu ke lokho. Angithi manje ngesikhathi sibonana ngibona ngamehlo mina. Kimi nje uqobe emzimbeni. Khonto ukhuluma kimi. Ukuthi yabo lo muntu lo uvaleke la nala. Ngawo ke manje faka kwenziwe kanje. Uwenza izinto zenzeka. Kuba into enjalo. Sesingaqhubeka ke siuposeke ke ngoba sesiyazana yebo kunjalo. Ingenza kanjalo. Njengoba sewaposwa left and right imithi nje emkhulu manje lana siyathatha siyaposa siyakhoriya. Kuyiphutha impela. Kuyiphutha angathini abuku ubunyanga obi special ubunyanga obuhlamba ngathi ubuyi fashion entsha. Awubunyanga nje bumile. Bohlezi indaba endala yamadlozi abantu abadala manje sesiyayishintsha manje ngokwethu sesubhekisa lena liya cha yanti imile ayishintshi yona. Yebo ngiyakuzwa. Ake singene kule topic emkhulu engifisa sixoxe ngayo namhlanje ake sikhulume ngesithwalo. Mhlambe ke sibe specific ukuthi ake sikhulume ngesigubhu. Ngiyakuzwa impela yini igubhu omkhulu siza kuphi sihluke kanjani? Isigubhu isigubhu sisodwa sisona isithwalo. Okay. Wena muntu nenyanga yakho enqonge isithwalo bese ufaka izinto lapha emele lonke isithwalo. Igubhu lezi phela igubhu into eningi nala kukhona ngoba phela igubhu hilokhu. Masikhuluma ngesigubhu nje sikhuluma ngalokho. Okay. Lokhu ikhona kuyisigubhu lokho. Okay. Njengoba kuyisigubhu lokho kuya ngenkulumo yethu ukuthi lokhu yile soyifaka lapha kade lesivumelane ngayo. Nokuthi umuntu awumniki into ningavumelana ngayo. Kukhona isigubhu esisithwalo engisenza la ekhaya.
esifike sibe sesinenkinga nje ezithile naso. Uthola ukuthi lesigubhu mase sikhanda uzaphela wamuka nazo emzini wakho khona ukuthi siqale sisebenze sifuna ukuhlaba la emzini wakho. Angikuniki singaxoxanga ngiyakunika bese ke uvume wena ukuthi kulungile ngiyakumela konke lokho. Ngikutshela imigomo yalento engizoyifaka lapha kade. Sivumelane nangemali yakho sivumelane ukhiphe lo half wemali ngoba nakho lokho imali singaka nje sikhule kulevel sikhwama niyakwazi lokho. Enyangeni omkhulu bethi mawufika enyangeni futhi imali bo half. Bekunikeze bakunikeza yona uhambe uyodla lo wamuthi usinde ngithela inkomo yomuntu ke. Lokho ukuthi nakhona kube imali ucash angikutholi sisikade esayidini nami koma kwenziwe. Kulungileke uma sesixoxile lo muntu ngimnika into sengimtshela yona mina la ekhaya ngikhanda ikhuphe entathu. Okay. Ikhuphe ngikhanda mina intathu. Zintathu nje amandla yazo abefana. Nemali yazo ayifani. Konke nje ukuhlukene kathathu impela. Nemigomo yakho ayifani. Mhlawumbe ngimkhulu ngaphandle kokufaka ungenwe lemini ake sivele siconcentrate kule nto ke isigubhu ke uthi ke isigubhu nje asiyona ingozi. Kuba into esuke senivumelene ngayo nomelaphi ke sekuyashintsha ke kubeni isigubhu. Okay, ngiyafika ke mina nami namhlanje sengifikile mina ngizothi ngizocela isigubhu ngikulu njengoba esibhle onganginika so sinabo ngoso ngisiza ngani pho leso onganginika sona. Then leso sigubhu nje senzani ke leso nje. Okay, kulula uphendula. Leso sigubhu leso esinganabo ubungozi. Sincike emadlozini. Okay. Sisondeza amadlozi lawa awakini. Okay. Yebo. Mina nje oqala mangabe ungifonela ungitshela ngendaba zebhizinisi. Ngikutshela ngenhlabathi. Usiko esilwaziyo lo ngikutshela ngenhlabathi yasemamole emadrobheni. Okay. Ngoba le ndawo leya iphithizela abantu kakhulu. Yes. Caphuna inhlabathi khona, uyicaphule ngapha nangapha endaweni mhlawumbe ehlukahlukene u4 ehlukahlukene inhlabathi. Lo nhlabathi ke bese ubuya nayo uze nawo la kimi. Mawufika la kimi lesigubhu lesi esoba sikhulume ngaso. So fese isikhande sisifake izinto ezifaka phakathi lo muntu ufaka phakathi. Khona isigubhu futhi uthula ukuthi ngifaka imithi nje ngifaka amafutha. Leso sigubhu leso ke yilesi esincike emadlozini. Esithoneza amadlozi yakwenu awakini abuka mawufa isondele ezwidingo zakho noma ikhalo zakho. Bese yadeliver bese ayenza nginikeza into ensuke ngiyicela. Manje sonikwe abakini mina ngisondezela amadlozi yakini ukuze kwazi ukuthi elandlela inkulumo yakuyifunayo. Ya. Manje ke zontathu lezi ikhuphe ehlukahlukene iyangena inhlabathi. Okay. Ngoba ekugcineni wena ufuna ukuba nebhizi njengaleya moli ngoba kwehla kwenyuka abantu. Yikho ngikwazi ukufanele ngithathe inhlabathi zakhona ngokuhlukana kweindlela ukuze kuphithizele nasenangimile manginebhizinisi noma ngithini. Khumbula ukuthi lapha nemoli kuhamba wonke inhlobo yomuntu bephethe yonke inhlobo yemali. Manje ke uyilolo izithu zabo zonke lezo ke zithubuleka la ngoba phela njengoba umuntu awukwazi ukusebenza ngenkomo noma inkukhu. Futhi ukusebenza ngomunye umuntu. Yeah, ayikho ukuthi ungasebenza ngapha mhlawumbe akunika imali ngaphandle ukuthi unikwe omunye umuntu imali. Yeah, yiko ke manje leyo nhlabathi ihlangana ngebe sengene ekutshini lapho ke khulu ukuzobukwenza. Yebo. Lesigubhu lesi sithi esizobiza amadlozi ke bese yangisebenzelile sona sithi ke asinabungozi leso ngingafike ngisithathe siyahlala ngifike ngisibeke lapha kwami. Futhi ke sona ke lesigubhu ngisho ngabe uno one round nje kanje unendlela nje kodwa kanje hayi namakamero asikhathazi ngoba phela siba kukuwena ukuhlonipha kwakho nokusaba kwakho konke kukuwena kodwa mina ngiyakutshela ukuthi nje ebhakedeni la ungathenga ibhakede lo550 limhlophe usihloniphise ngosifaka ebhakedeni lapho ke uhlala livulekile ukuthi ibhakede ulivale ngaleso sikhathi mhlawumbe kunevashi zakho phinde ulivule futhi ngoba manje simele ukudonsa manje amadlozi akini ekwazi ukukusiza kulezi zinto ezidingo ezifunayo ungangilinganisa nje abantu abadlala imidlalo iwinisayo. Okay, abakhasini ya into enjalo. Leya nto leya abanye babo impela iningi yabo
baya thola okuncane khona enye into eyodwa esanda kwenzeka kodwa kangiyiphakamisi ke lonto kuba nami ngadideka ukuthi yenzeka kanjani. Kufika omunye umfana la ungapha le uMpumalanga. Umfana mayefika la uthi hey ngifuna umsebenzi. Umfana sifike saxoxa la ngamnikeza lo muntu umnikeza wona. Wahamba umfana wabuye umncane umfakele kwakhe. Uthi wafika wahlala uyafesa bathembisa akawutholi umsebenzi. Kwaphela 2 weeks. Thema phakathi nayo lesithathu waphupha mina. Uma ephupha mina uthi manje umfana nala endlini ukudla kusekho. Noma sitende basazwani manje kuseni uvuke ehamba manje bangabonani mase bayarenta. Uma ephupha mina ngiqhamuka kanje ngiphethe isinkwa. Ngiyambiza. Wangihlangabeza manje ngihlangabeza isonja kimi navela waphapha. Yabo. Wavuka wabhaza kana manje wabhaza. Wabhaza kathathu ngaze ngafona. Le number ngiyazi ukuthi kabani mina manje ngisebenza abantu abaningi. Kodwa uthi ngifone ngoba ngiyabona lokho kuqhubekile nomuntu. Hayi ke futhi nje ngithi mhlawumbe umvamisa yakho ngiyambhaza intombi zami. Mhlawumbe noma intombi yakho ucabanga kwami. Emva kwaloko khona intombi. Ophasi awuthi ayike intombi. Emva kwaloko umfana bese efona engitsheni ngokusifuna mina bese athi uqembu ha mkhulu ngiphuphile la manje kuyaphetha into idakalunga manje kuya ngiphuphola ngathi nginika isingo yebo ukuthi halile sobonga ukwenzekalani kulezo insuku lezo uthi ufika ukuhambisa iCV ethile ndaweni ethile eqhelile wasefonela usisi wakhe usisi ngicela ungifake u100 ku account yami ngizoba nayo imali ukuya le ekubuya ngibe nayo yabo usisi wakhe wafaka u100 umfana wagibela unayo ukuya le wagibela uthe mayefika umfana lapha ehla nje kulo drop lelo wathi kuphonga umathe dropeni wazi phone qenqe manje qenqe phone mabhek u100 ungenile lofaka usisi bakangithi uthe hamba phela amagqathu ebank manje uye emshinini ku-ATM yaphinda yakhala futhi ifoni yesibili eqenqe kwesibili uma ebuka kungene u11000 hawu mali ngaka kungene u11000 umfana wabamba ikhanda akasazi kwenzakalani emva kwaloko umili wayikhaya akabona ukuthi ibuya kubani futhi le mali kwathi u11000 ungenile efoni usisi wakhe usisi wakhe yasho ngifakile u100 ubonile yebo ngubonile ngesikufa akuba ngikhathe esodwa mhlawumbe kudlule awu kwangena u11000 kodwa futhi uphuma kusisi wakhe nawo usisi wakhe umfana mayebona le mali so uyafona fona usisi wakhe yabo ubuza lo daba lo ukuthi khathi sifake emalini uyasho ungangifaka u100 nje njengoba sikhulumile ngifake u100 uyavuma ukuba yebo ngubonile u100 usoyancane ke manje mfowethu begcwalisa inkulumo kulo usengivele ngabona okunye futhi izumbulu emva kwaloko umfana uthi angangitest uma ngizoboshwa ngikwazi ukhiphe le mali ukhipha 1000 nyomo ephuma 1000 kwacaca ukuthi imali ngempela phela manje umfana ufike la wajabula ngalendlela ukuthi ngabona umfana uzobe inyembezi impela ejabula leyo nto leyo ngoba manje kule minyaka engiyona ngilapha ngiyaqala ukuthi nje ukwenza into nje khona ukuthi umuntu imali ngiyebakhuthazi labanye abantu asike isigubha sithathe enyangeni ufika usibeka nje uthi ungenisa imali so lesimlingo akwenzeki uyasebenza enza ukuthile ke nawe ukuze ukhuthaze lesigubha singene ngaleyo nto leyo oyenzayo yebo manje omunye umuntu basithatha sibeke bayakwenza bafowethu kwabanye abantu ethi mhlawumbe umuntu uyophuma emsebenzini enyangeni ngemali esokugcina ngithi ethethe isigubhu ufucebe wena akakhulumi nje ufucebe nje alisigubhu lehlala kanje makusise sibeka nje usigubhu bamphakela ukudla umfazi wakhe la edle xa ukuthi imali ngihamba ngaphezulu kanje
Hayikhamba imali phela. Mangihamba imali la bangibaleke mina. Ya hayi imali So phezulu. ungakonkhulu ukuthi asikho imgelingo gembula mawudayisa qhubeka udayisa mawunekhishi qhubeka kube nekhishi. Sikulekelele kuleyo nto leyo oyenzayo. Lesigubhu ngomkhulu esikhuluma ngaso lesi angimele ngisifihlele umndeni wami lesi ngoba sishashe sasinamngozi. Asinabungozi. Angimele lokho ngiyasifida lesi. Amafutha. Uyasifida amafutha kanje nje. Oh. Usifitha amafutha yebo. Mothi ngasifida wenza Uthela amafutha. kusona Ya nje amafutha. yebo nje kanjani nje kuyinto nje ekanje kuyinto nje ekanje njengoba kunjena nje lento le naka phela manje amafutha manje sowenza kanje manje futhi before ufaka amafutha uqala uyasigoqoza isigubhu kanje ngithi sigoqoza mhlawumbe ufaka amathe ufaka amathe yakho usuyasigoqoza manje awuyakhulumisa usho into oyifuna phela manje sile ufunakala abantu ufunakala lo ugoqoza isigubhu lesi bese ke manje uzofaka manje amafutha ya ngoba le nto lena sidlela nje lo ayabi asihabile lamafubuka nje amafutha mayebila siyawachitha siyancipha andabo sihambe wonke lapho mawushuthi bese silambile ngokumhlola ifahle ezigcwele hlala igcwele kanje amafutha ufaka amafutha nje nazo lezinhlaba izibili zokuthela ngazo khumbula qala ngabo vele uhlezi khona ke lokho ngaphakathi kuba izinto ezinjalo kulomsebenzi yebo sesikuphi sokuqala leso uqala ke leso uma ngabe ngishona ke emkhulu lesi hayi angeke sisale sidle asinamgomo angeke sisale sidle umndeni wami washocela ngesimoshelo utho lesi okay mkhulu sihlala okay ya ubuza kanjani buza sihlala ngeminyaka mhlawumbe ngihlale ngibuye ngize le mhlaba yalingana ngizothi mkhulu awuphinde asishintshe ya ngiyabuza asesidala lesi sifaka into entsha iminyaka eyu7 7 years okay ya siyaqala manje amandla sanciphile umuthi lo sowashekile sokhamekile wonke okay njengani nje uyakwazi uma uyadliwa ya uhlafuhle umfuna kuphela ya la ngisiqeda kanje into enjalo into enjalo manje le mithi sengicwile emafutheni kakhulu manje wemlosi le mithi icwile emafutheni kakhulu mase iwashekile manje yabo njengokuthi nje kunempande le ebathi umlomo omnandi mawuyifaka umlonyeni sweet semhlanje sweet konke nje chips into enjalo nje khamba kuye kuba sweet angithi okay yasikuphi sezinjalo iminyaka kodwa iba u7 nje engahlala nazo yebo sisebe ya mase saphila nami nawe singabonana unyakeni ka7 mongasekho ke still mangabe ngingasekho kubhedile ngoba manje mangana umuntu ofunda umuthi kumina omunye wekhanda ngendlela yakhe uma mina ngingasekho ayikho vele indlela ngoba ungabona abanye abantu abazobe ngaso isikhathi bazoqhubeka bangisize kule nto kodwa ngeke bevuse kulesi okay bakhande kokunye nje eceleni umkhulu thothola kamhlaba yalingana ngithi yebo sekhaya wayisho inombolo le esizikwazi ukuthi simthole kuyona siyajabula kakhulu siyabonga